kudala singakabikho. Siyabonga ukuthi wena usihlelele kahle, usicebela okuhle kodwa malusomuhle. Sithi ke nazi inhliziyo zethu umoya ongcwele, sicela ukungena nawe kule nkonzo yezwi. Sigeqe indlebe kamoya, sicijise indlebe kamoya, silalelisisise, sizwisisise konke uJehova azokusho kithi. Sikubambe ngokukholwa okukhula njalo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza ukuthi izwi lakho libe umkenenezo ongaphumi ey'ndlebeni zethu nasey'nhlizweni nasey'ngqondweni emphefumulweni emoyeni. Sizindle ngalo ubusuku nemini njengokusho kwemibhalo. Yikhona sizophumelela kahle ngoba lizohlahlamelisa indlela yethu. Lambule moya ongcwele izwi lakho libe lisha kithi, kube ngathi siyaqala ukulizwa egameni likaJesu. Sibopha yonke imimoya eletha ukuphithizela ngesikhathi sezwi, imimoya eletha ubuthongo siyayidestroya ngegama likaJesu. Imimoya ethatha ingqondo zethu idukise siyayidestroya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhamisa imilomo yethu, indlebe zethu njengamaphuphu kubusigcwalise ngegama likaJesu. Sisho njengoMaria sithi akube kithi njengakho konke ozokukhuluma kithi egameni lenkosi uJesu. Maligcweliswe igama lakho, uthatha udumo olukufanele. In Jesus' mighty name, amen.
Ashaya izandla phezulu egameni lika Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ugcwele wena wedwa, uphakeme wena wedwa, ufanele ukubonga wena wedwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Wena ombethe amandla njengengubo, wena omehlwakha yaluza ikhoba lomlilo, wena obhinqile ibhandi lejasifi. Hallelujah, hallelujah. Wena omsila wakho ogcwalisa ithempeli. Sithi bayede, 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 bayede. Bayede, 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 bayede. Bayede, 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 bayede. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awushaya izandla zakho ushoya inkosi ephakemeyo. Shaya izandla zakho ushayela inkosi yamakhosi. Umbusi wababusi ungikhona. Idwala elimileyo inqaba yethu. Isiphephelo sethu ngamandla ethu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. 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 Thank you, Jesus. Sicela siphakame sonke bazalwane siye enkonzweni yokukhulekela izwe lethu amakhosi nababusi bomhlaba. Siphakame sonke singamasosha akamoya. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lithi lenkosi Ephesians chapter 6 uqala ukufunda ku verse 10. Uthi uPaul umebhalela ibandla lase-Efesi uthi okokuqala qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Athi verse 11 athi ngoba nibambene nanyama nagazi kodwa nibambene nemibuso yobumnyama esemkhathini. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane, sizothandaza ilizwe lethu. Kukhona imoya yobumnyama esizoyidiliza namhlanje. Kukhona ama stronghold azodilika ngegama lika Jesu. Hallelujah. Sizodili sizoqaqa. Hallelujah. Sinamandla, sinikeziwa amandla. Hallelujah. Lithi lenkosi konke esibophayo emhlabeni kiyaboshwa nasezulwini, nesikhululayo emhlabeni kiyakhululwa nasezulwini. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane. Ungazi ubona ugovernment uzama ngayo yonke indlela. Hallelujah. Uma kukhona wenza into erongo athatha umthetho ambopha amfake ejele, kodwa kuyabonakala kusizi. Hallelujah. Ngoba ubopha inyama umoya uboshiwe, kodwa ibandla lika Kristo lizodila nomoya. Ngoba yonke into abazalwane, uma ubona ingane yakho ihlupha, ungabheki yona lokuyishaya man, ungaloku udilana, kukhona spirit behind. There is spirit behind. Wena ungazulwe nawe ishawe ibulale.
Hallelujah. Kanti there's a spirit behind esicashe ngayo. Hallelujah. Namhlanje sizoqaqa ke leso spirit sobumnyama esibamba izinto emkhathini esidala kube neconfusion, kube khona ifraud, kube khona yonke into ongayicabanga ezweni. Sizokhuluma njengebandla. Hallelujah lika Jesu, egameni lika Jesu. Hallelujah. Umyalo ke esunikezwe inkosi uNkulunkulu kwincwadi ya 1 Timothy chapter 2 ku verse 1 uthi kuqala kukho konke ngiyanxusa ukuthi ukukhuleka nokubonga nokucela makwenzela abantu bonke ukuze sihlalisane kahle ngokuthula nangesotha esipheleleyo nangokumesaba uNkulunkulu. Athi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaBaba uNkulunkulu ofisa ukuthi bonke abantu basindiswe bafine kulazini iqiniso. Athi munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Sothandaza abazalwane sinikeze umyalo njengebandla likaNkulunkulu sizothandazela even abantwana bakithi abafowethu Israyeli isizwe sikaNkulunkulu sizothandaza. Siphakamise izandla zethu phezulu sonke. Baba omdala, baba uNkomonde, ngicela usondele baba uzosikhulekela usinyusele enkosini egameni lika Jesu. Sizothandaza abazalwane, konke sikukhululayo kuyakhululwa, esikubophayo kuyaboshwa. Sizoqaqa sinyukela emazulwini lapho kubambeka izinto, sizokhulula abazalwane egameni lika Jesu. Thandaza baba uNkomonde. Thank you Lord. Masikhulekeni sonke bazalwane. Baba wethu onamandla wonke, nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyasondela kuwe Baba nasekuseni uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithi wena wedwa uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu. Uyalile Baba ezwini lakho wathi ukukhuleka, ukunxusa nokubonga kwenzelwa abantu bonke. Siyathandaza Baba, sithandazela izwe lakithi, sithandazela ubuholi obumisile eParliament elikhulu nelincane kuma province awu9 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke, sikhulekela abaphathi obamisile uba bahambe ngokwentando yakho, ngoba ngaphandle kwakho Baba singenze lutho. Yebo uNkulunkulu wethu ongcwele, umusa wakho umiphakade, kepha wena uma ungekho uNkulunkulu wethu ongcwele, sina ngesingenze lutho ngokwethu. Sikhulekela Baba izinceku emagumbini amano omhlaba ezidlulisa umyalezo wezwi lakho, ukuba Baba uzimise, uzisekele, uziqinise ngegama lika Jesu Kristu. Ubembathisa amandla uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathulisa yonke imoya yomkhathi, ngoba ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele singenze lutho. Sikhulekela Baba imndeni yonke uNkulunkulu wethu ongcwele phansi kwemthunzi welanga. Sikhulekela uNkulunkulu wethu ongcwele abafundi ezindaweni ezahlukeneyo. Baba, sivala umoya wama-drugs, sivala umoya wokubulala, umoya wobusela, umoya wobuqili egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyakubonga Baba ngomsa wakho nangothando lakho. Baba, izwi lakho liqinisile lingamandla. Izwi lakho Baba lisande siqhekeza amadwala, lambula Nkosi yamakhosi izimfihlakalo. Baba, siyabonga lolu thando sithande ngalo.
sihlangene kule ndawo baba ukuzwa izwi lakho. Sihlangene uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba usambulele izimfihlakalo ezifihlakeleyo egameni elinamandla, egameni lika Jesu uNkulunkulu ophilayo. Thatha udumo baba, inkonzo iqhubeka. Embathe Nkosi yamakhosi abantwana bakho ozoma ngabo kulolu suku, bakhulume inhliziyo yakho ngoJesu ogcotshiweyo manje naphakade. Amen. Ashaya izandla zethu phezulu. Hallelujah, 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 hallelujah. Awuqhawule seduze kwakho uthi uNkulunkulu akubusise. Umthathu high five, high five, high five, high five. Ongakazi umbone uthi happy new year 2026. Hallelujah, hallelujah. Kungunyaka kaNkulunkulu. Shaya izandla zethu sahlala phansi egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Angithathe lelithuba ngibingelele bamacingwane MC wethu, siyabonga ncake Nkosi. Hallelujah. Sibingelela abazali bethu bengekho phakathi kwethu, bese sithembileke ukuthi sizoncela kubazali bethu ke ngenxa yomsebenzi abekho phakathi kwethu, bathi asibaxolisele. Amen. Sibingelela baba be leadership namakhosikazi abo nemndeni yabo egameni lika Jesu. Sibingelela abafundisi abakhona bonke abaphakathi kwethu ingcebo zikaNkulunkulu onyawonhle, siyababengelela egameni lika Jesu. Amen. Sibingelela baba, omama, obhuti, osisi abancane Super Church egameni lika Jesu. Hallelujah. Sibabengelela ama visitor ethu babomchuno, kodwa ngicela ukuwabengelela nami once more again. Ngithi ngibingelela wonke ama visitor aphakathi kwethu, siwashayile izandla phezulu egameni lika Jesu. Ngiyanthembisa ke ukuthi uNkulunkulu okhona la uzophuma ungasafani nakuqala wena oqala ungena le ekhaya, futhi leso sihlalo leso hlele kusona kuzobe sakho. Next week umubuya buya nomunye khona naye uNkulunkulu ezomenzela okuhle. Amen. Praise the Lord. Ngixoxela my wife akekho phakathi kwethu, usemsebenzini egameni lika Jesu. Amen. Omi phambi kwenu baba uMkhize, mntwana kaNkulunkulu, Inkosi yangenzela umusa ngelinye ilanga kasindiswa nami. Kwakumnyama emehlweni nami, kodwa Inkosi yawavula amehlo ami. Ngangihamba nje ngifana nawo wonke umuntu, ngicama konke kuhamba kahle, kodwa kwakumnyama impela. uNkulunkulu wangenzela umusa. Angakaze ngazisola ngesinqumo engasithatha. Ngiyacabanga ukuthi izinqumene engazithatha isona sinqumo esabasihle ngaphezulu kwazonke. uNkulunkulu ungithwalile-ke bazalwane from 2001, usangithwalile kwaze kwaba namandla. Ngilonke isibonile isandla sakhe singiphephisa, singigwema, singilanda athi uDavide, noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa wena nami ngisibone isandla sakhe, nami uma ngidlula esigodini sethunzi singibambile. Praise the Lord. Hallelujah. Sibingelela nabasibukelayo online, angisababingelelana sishalom bona. Abahlabelelayo siyabonga kakhulu, abasidlalela kweband siyababingelela, siyabonga kakhulu egameni kaJesu. Media team siyabonga, sound engineer abasemumva siyabonga, sinceke sikaNkulunkulu, uNkulunkulu anibusise. Sengishilo ke ngathi ngobaba uMkhize umntwana walekhaya, nami I one of ama-sons alekhaya kababa noma. Bangicelile-ke namhlanje ukuthi ngizela ngaphambili ngizokhonza ngezwi. Akakazeke kwabalula abazalwane, njalo makufika lesikhathi sokuthi uzozala ngaphambili ucabange kungekho zokwenza. Amen. Akulaleki nasebusuku akulaleki nasebusuku. Ngilale early-ke izolo, ngilale ngo-7, ngivuka before 12, ngaphinde ngahlala ngayothandaza, ngabuka izwi leNkosi. Mhlambe ngilale kuya ku-3, ngaphinde ngavuka ngo-4. Kungalaleki, akulaleki bazalwane. Amen. Hala umoze kule ndawo. Ngobani wathi ubaba umela usukume endaweni kaJesu. Umumela usukume endaweni kaJesu. uJesu ufanele ngawuma la kahle, kodwa umsebenzi wawushiya kuthina
Amen. Futhi uma ngime la ngimi koNkulunkulu, nina ningoNkulunkulu. Hallelujah. Nina ningoNkulunkulu. Amen. Uma uzozwa kahle ngicela uhambe ufunda uma usekhaya izwi likaNkulunkulu elikumahubo 82 uverse 6. Uthi uNkulunkulu nina ningoNkulunkulu, nina wena ungoNkulunkulu, nguNkulunkulu. Uthi nina ningoNkulunkulu, amadodana ophezukonke. Amen. So njengoba ngimilana nje ngime koNkulunkulu bazalwane, ngiyathuthumela asike shaya izandla ukuthi ngimi phambi koNkulunkulu. Hallelujah, praise the Lord. Baba Khumalo uzela ngaphambili wazokhuluma ngomyalezo kade uthunywa abazali from uLosithathu emva kokungena ukuthi ngizomala ngaphambili bekuloku nalamazwi avuka enhlizweni yami eloke evuka enhlizweni yami evuka enhlizweni yami but ngicabanga ukuthi Baba Khumalo is a confirmation lento oyikhuluma njengamanje la. Amen. Njengoba uyikhuluma nje ngithi Nkosi is a confirmation lento oyikhuluma la. Lamazwi kade ethi enhlizweni yami uNkulunkulu akakhohlwa. Cela wabambe. Beloke ethi nje kusukela ngoLosithathu athi uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu uyawakhipha ama-record yezinto esizenzile endlini kaNkulunkulu nakubantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Angiwaphinde once more again khona uzowabamba uhambe nawo. uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Uma wenza into bazalwane uNkulunkulu akakhohlwa. Uyawakhipha ama-record. Uyawagcina ama-record. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Akasoza adla amandla omuntu uNkulunkulu. Bekulongila leyo nto Baba Khumalo enhlizweni yami kusukela ngoLosithathu ngithola imessage yokuzomana ukuthi lamazwi aloke eqhubeke evuka ethi uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu until uzume la ngaphambili yokuthi bazalwane kufanele kupledge kukhona imisebenzi omningi osafana ukuthi wenziwe lekhaya kunama project amile ekufanele ayenziwe lekhaya. Ngizothi kuwena lamazwi kanti bekhuluma nami kuze ngiwadlulisele kuwena ukuthi yonke into yenze endlini kaNkulunkulu azi namhlanje ukuthi uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Bongasho nami kuze uzowahlela uhlelo wakhumbula uthi uNkulunkulu akakhohlwa. Asisho bazalwane uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Hallelujah. Uma sizofunda izwi Isaiah 38 lithi lenkosi uNkulunkulu wathuma uIsaiah wamthumela kuHezekiah. Hezekiah nto wesegula isikhathi eside. He was in a point of death. Weseyizofa noma nini uHezekiah. uNkulunkulu wathumela uIsaiah. uIsaiah kuba prophet kuma minor prophet and major prophet. He was a major prophet. Isaiah uyena owabona uJesu waprofeta ngoJesu kusasele 200 years ukuthi sizalela umntwana siphiwe indodana umbuso wonke uyoba semahlombe akhe. Uma uzofunda hallelujah Isaiah chapter 6 verse 9. Praise the Lord. Isaiah was a major prophet. Is prophet usaka sasi very accurate. Sasisho nje ngo into ayishoyo. uNkulunkulu he sent Isaiah to Hezekiah. Uthi hamba otshena uHezekiah ukuthi njengoba egula lokugula okumphethe this time akayikusinda. Hamba uyomtshena njengamanje kulokugula okumphethe akasayokusinda. Hamba uIsaiah nesiprofetho ayongena endlini kaHezekiah amfike usokhukhwini lokufa. Praise the Lord. Afika amtshene ukuthi inkosi ithi njengoba ugula nje lokugula okuphethe njengamanje awusayokusinda. Lungisa indlu yakho, set your house in order
ngoba sawuyahamba uma unamapolisi wabhale ukuthi wabela bani, leza nkomo ziyaphi, leza moto ziyaphi, leyamizi ziyaphi. Set your house in order ngoba sawuzohamba sawuzodlula emhlabeni. Hallelujah. Kusho the major prophet uIsaiah esho kuHezekiah. Lithi izinkosi wathi umephuma uIsaiah kuHezekiah, lithi uHezekiah waphendukela odongeni, wakhuleka kuNkulunkulu osemfihlakaleni. Ngifuna ubambe ukuthi uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Bambake uthi wakhuleka uHezekiah ebheka odongeni, ehluleka nokubheka phezulu, esaba ukubheka uNkulunkulu, wabheka phansi, wabheka odongeni. Wathi inkosi, ubengeke ukhumbule na nokodwa okuhle engengakwenza ngisenamandla. Praise the Lord. Bongeke yini inkosi ukhumbule okuhle okodwa engengakwenza ngisenamandla. Hallelujah. Wesephuma Hezekiah, wesephuma uIsaiah esengaphandle kwegate, thwala fika izwi likaNkulunkulu lathi, Isaiah, go back to Hezekiah. Uyomtshela ukuthi nguzwile umthandazo wakhe. Mutshela ukuthi lokugula okumphethe namhlanje uyaphila. Ngizomandisela imihla yakhe yokuphila. Ngizomandisela ngeminyaka ewu15 ngaphezulu. Hallelujah. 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 Lithi izinkosi uma ngizama ukwenza iresearch, lithi izinkosi ngaleso sikhathi uHezekiah wayeneminyaka ewu39. He was very young. Kodwa wayesezofa. Wayeneminyaka ewu39. Kodwa uNkulunkulu wamandisela ngeminyaka ewu15, washona ela ko54 55. Hallelujah. Hallelujah. Amazawasho bazalwane athi bongeke wakhumbula uNkulunkulu okuhle engikwenzile ngisenamandla. Ngizothi kuwena njengoba sipledja lento ozoyenza la uNkulunkulu akakhohlwa bazalwane. uNkulunkulu uzokhumbula lento oyenzayo, yonke into oyenzayo. Ngizomemezela ekseni, ngizothi yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu, uNkulunkulu wethu akakhohlwa, uNkulunkulu wethu uyawakhipha amarekhodi. Hallelujah. Praise the Lord. Yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu uzenzela wena. Uzosinda noma sekufanele ufe ngenxa ukuthi wenza kahle endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Hallelujah. Lithi izinkosi umfunda even Izenzo chapter 9 verse 36. Ithiwa khona umama, lithi le igama lo mama uThabhibi bambiza ngoDorcas. Lithi lo mama wayabela amampofu, wayethunga izingubo abela amampofu nabafelokazi. Hallelujah. Wayetshala emasimini apha abafelokazi ukudla. Hallelujah. Kuthiwa ngelinye ilanga lo mama wafa, lo mama kwaphela ngaye. Kuthiwa abafelokazi bakhala bathi inkosi, lo mama lona besidla ngayo uyana besithungela, kwale ngubo esizigqokile ziyasimangalela. Ezalo mama ngafa kanjani lo mama? uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Twabakhumbula abafelokazi ukuthi kukhona uPeter basendaweni ekuthiwa iSelebra. Hallelujah. Kuthiwa lo mama wawesajopha, bathumela kubona, bathamba niyobabiza. Hale kukhona ofile this time, kuforongo. Uma kufa lo mama sizowa yini thina singabafelokazi, ngoba sabelwa lutho. Yilo mama owenza ukuthi sikwazi ukuthi sidle, yilo mama owenza ukuthi sibe nezimbatho. Hallelujah. Twabafika oPeter, hallelujah, bembekile ekamereni eliphezulu, bakhuphuka ekamereni eliphezulu, bavala umnyango. Nangu lo mama usefile ulela ubheke phezulu. Twabakhuleka wavuka lo mama. Ngifuna ukuthi into ayenza lo mama ukwabela mpofu, into ayenza lo mama ukuthungela abafelokazi, uNkulunkulu akakhohlwanga, wamkhumbula ngenxa yezinto azenzile, ezenza esenamandla. uNkulunkulu akakhohlwa bazalwane, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, uNkulunkulu akasoza wadla amandla akho. Praise the Lord. Hallelujah. uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Yonke into oyenzayo uyenza with a good motive.
because yonke into esiyenza abazalwane siyenza endlini kaNkulunkulu siyenzayo uNkulunkulu ushekha imotive yiloko okukhulu kunako konke uNkulunkulu ushekha imotive uthi njengoba nginikela ngenhliziyo evumayo noma ngiyacomplaina kenzeka uzonikela nje kanti uyacomplaina ngaphakathi udlala ngemali yakho uma wenze njalo because uNkulunkulu asikwazi kumbribe asimkhohlisa uNkulunkulu asikwazi kumkhohlisa uNkulunkulu uNkulunkulu ubona konke uthi uDavid wena uyangazi uNkulunkulu uyangihlolisisa wazi imicabango yami sekude uthi wazi izwi lingakaphumi emlomeni wami uthi wena wangeluka ngisesibelethweni sikamama uthi wena wazi izinto ngaphakathi kimi ungamkhohlisa kanjani uNkulunkulu njalo ungamkhohlisa kanjani uNkulunkulu njalo akakhohliseki uNkulunkulu yonke into yenzayo kucheckwa motive behind ukuthi njengoba ngila ngizoveza ubumina noma ukwazi kumala phambili noma ngizophakamisa igama likaNkulunkulu uNkulunkulu ushaka imotive bazalwane kuyo yonke into esiyenzayo abahlabelelayo la ngaphambili uNkulunkulu ushaka imotive abadlalayo ushaka imotive konke sikwenza endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu ubheka ngale xakeke wena ukuthi ngenza kangaka endlini kaNkulunkulu kanti imotive behind yakho irongo uNkulunkulu akakhohlwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu ngisho njalo ekseni ngithi uNkulunkulu akakhohlwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu rabada khusela makhoshe uNkulunkulu wethu akakhohlwa uNkulunkulu akawadla amandla omuntu sawunikelile uyabuza why inkosi ngingaphumeleli abantwana bami why beqhubeka bayinje ngizothi uNkulunkulu akakhohlwa inyembezo ozenzayo ekamereni lwakho uNkulunkulu uyazibona mama wami inyembezo ozenza ekamereni lwakho haleluya ngento yenze endlini kaNkulunkulu ungakawabona ama result uNkulunkulu uyabona uyawakhipha ama record haleluya okunye uzokwenzela mhlambe sowadlula emhlabeni mhlawumbe ungasekho sowadlula akhumbula abantwana bakho lithi lenkosi umfunda 2 Samuel chapter 9 kukhona indoda laphana kokuthiwa uJonathan lithi lenkosi uJonathan wamphatha kahle haleluya uDavid kanti uzofa uJonathan wafe engakaza bonke uDavid engakahlala esihlalweni azothi ngiyabonga Jonathan ungiphathe kahle Jonathan uJonathan wayebetrayer even ubaba wakhe uSamuel uSawulu wayefuna ubulala uDavid amtshela ukuthi David impi kaBaba namhlanje izophuma ngapha baleka wena ungayi ngapha uye ngapha haleluya wamphatha kahle uJonathan ephatha uDavid kanti kuzokwenzeka afe uJonathan uJonathan akakaze uDavid athi ngiyabonga ungiphathe kahle ndoda ngiyabonga thank you ungiphathe kahle wafa uJonathan wahlala uDavid esihlalweni waba inkosi kaIsrayeli thawathi ehlele epalace ngelinye ilanga kramasothu kushema khose thawathi ehlele epalace ngelinye ilanga ebuka izwe nobuhle balo ebuka imfuyo nako konke nengcebo haleluya wakhumbula ukuthi kukhona indoda efile la man ekuyiyona yayingivikela kubaba yayingivikela kubabuwayo ukuthi angangibulali wakhumbula ukuthi angakaze ngabonga angakaze ngisho kuyona ngithi thank you kodwa inkingi isisemathuneni angisekwazi kuye emathuneni ngobonga haleluya asikwazi ukubonga emathuneni uma ungenzi kahle kumzali wakhe esaphila ngeke ukwazi ukubonga esefile even ungamthengela lebhokisi elikhulu ekuthiwa yini idom awubongi yena waste your money even ungathenga inkomo uhlabe inkomo ezo5 ngomncwabo wakhe wenzela thina esiyobe sikhona emncwabeni kama wakho awenzeli yena awubongi yena usefile yena akakwazi ukuthi umbonge even ungathatha lo blanket omngaka omkhulu okugcina wezibizo obizo 3000 umboza ibhokisi lakhe uthi lala kahle ma awubongi kuyena awukwazi ukumbonga esefile wayiqonda uDavid lento yokuthi angikwazi ukubonga kuJonathan usefile kodwa ngingabonga kubani ngoba usefile wakhumbula wehla eyinkosi wehlela phansi wayobuza wamemeza wathi ukhona yini endlini kaSawuli isitha sami engamenzela umusa ngenxa kaJonathan kramasanta kusheni makhose ukhona yini
ukhona yini osele endlini kaSawule engamenzela umusa ngenxa kaJonathan? Lo muntu engimenzela umusa angenzeli yena, ngenzela uJonathan, kodwa ngenzela yena ngoba uJonathan ungiphathe kahle. Ngiyazizwa lento engiyishoyo, ngiyazizwa lento engiyishoyo. Ngenzela uJonathan kodwa uJonathan akasekho semathuneni. Haleluya. Kodwa ngenzela umntana kaJonathan. Thoba khumbula ukuthi kukhona ingane yakhe yomfana eyodwa esele. Leyo ngane yakhe igama lawo Mefiboshethi. Thoba beyithathile leyo ngane bayoyihlalisa endaweni ekuthiwa iseLodibar. Igama lithi Lodibar lisho ukuthi the place of no hope, the place of no return. Lengane kuthiwa uneni wayimemile kunezimpi kubalekwa yawa yawele ematsheni yalimela isingenzansi yaba paralyzed. Kuthiwa abantu babenjalo babehlaliswa endaweni ekwakuthiwa haleluya haleluya, babehlala endaweni haleluya haleluya ekwakuthiwa iseLodibar. Kwehlelwa khona kwafika eLodibar. From first time uJonathan emva kweminyaka eyinkulungwane engabhekwa ehlele engabhekwa engafikela na ivisita, twabafika khona bamemeza. Kuthiwa kukhona indoda eyayimgadile uJonathan kwathiwa uSiba. Haleluya. Kuthiwa yehlela khona wathi uDavid, uma ikhona ingane kaJonathan ngicela niyilande, ngifuna ukuyenzela okuhle ngenxa kababwayo uJonathan. Behla eLodibar bayilanda ingane benyuka nayo. Haleluya. Yayiqhaqhazela izwi ukuthi ibizwa enkosini ithi kanti ngenzeni kazi ngenzeni, iqhaqhazela ukuthi inkosi ifuna ukubona, ifuna ukuba nemeeting nawe. Haleluya. Ngenxa yokuthi uJonathan wayenze kahle. Haleluya. uDavid useyabonga. Haleluya. Akabonga uJonathan kodwa ubonga ingane yakhe uMefiboshethi. Haleluya. Kuthiwa yafika wathi uDavid, ngenxa yababa wakho ngiphathe kahle, wena sawuzohlala la etafuleni udle nami inguna phakade lakho, futhi wena ngikwabela umhlaba njengoba uzoba nomhlaba wakho, uzoba neland yakho leya iland yakho ozoqasha abantu abazokusebenzela. Haleluya. Uqashe abantu abazoba khona bakugade egameni lika Jesu ngenxa kababa wakhe uJonathan. Ngifuna ukuthi yonke into yenze endlini kaNkulunkulu kungenzeka ukuthi ungabongwa wena, kodwa uNkulunkulu uyawakhipha amarekhodi. Kwenzeka ngelinye ilanga akhumbule ingane zakho. Haleluya. Kungenzeka ngelinye ilanga akhumbule abafowethu. Kungenzeka ngelinye ilanga akhumbule izihlobo zakho ngenxa yokwenza kahle endlini kaNkulunkulu. Nangu uNkulunkulu ekhumbula uJonathan, uDavid ekhumbula uJonathan ngenxa kaMefiboshethi. Haleluya. uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Yonke into yenzayo uNkulunkulu uyayigcina. Praise the Lord. Ashaya uNkulunkulu izandla phezulu egameni lika Jesu. Haleluya. Ngicela uzongifundela maNkosi, sibuke kafishane bese siyathandaza siye eThekwini.